bantwana benkosi, impela kuyintokozo kakhulu ukuthi ngiphinde nginibone futhi. Phela lapha amaJudiya sikhonza umthembu, sikhonza inkosi enamandla. Ngakho ke mfowethu, asikho nakancane isidingo sokuthi uphinde ubuye futhi uzongibonga ngokuphulukisa umkakho. Kodwa ke siyanamukela. Asibonge mkhululi wami. Kepha ke sinenkinga lapha mkhululi wami. Unkosikazi wami la isimo sakhe sesithanda ukubheda. Ukubheda ngempela mkhululi wami. Uyabona mkhululi uthe evuka izolo. Ube sengasabona inhlobo. Hawu. Mfowethu, ungesabi. Ningesabi nani maJudiya amahle, ngoba sikhonza umthembu inkosi enamandla. Uyasho uNkulunkulu uthi, uma umoya omubi usuphumile kumuntu ahambe izindlela ezibanzi, yena abuye nemimoya eminye eyisikhombisa ifike idunge konke ingahambisani naye. Nansi into engiyibona yenzeke kulo muntu wesifazane. Kepha amandla kaMthembu azomlulamisa futhi. Mvelase, ngoza kaMkhubukeli, mphilise ngoza. Isuse lenkungu evala amehlo akhe. Phinda baba, wenze lokho wakwenza ekuqaleni. Zibonakalise Mvelase, zibonakalise Qudeni, zibonakalise ngoza kaMkhubukeli. Mvula amehlo baba, muvula amehlo abone Qudeni.